Baphelelaphi bonke laba babengisongela? Baphelelaphi laba ababengiqalekisa? Baphelelaphi laba ababethi bayangifuna? Laba babengifuna bethi khifi khifi, ngiyafuneka, sekubekwe ngisho iziteki, kwabekwa 20000 ukuthi impela mangitholakala lowo engitholakale ngaye uyakuzuza. Naphelelaphi msunyonyo? Naphelelaphi? Baphelelaphi ababephila ngokungiqalekisa mangikhuluma amaqiniso lana, bese bekhuluma bethi hayi, wena ngeke ushaye uDecember uphila, ngeke ushaye uDecember uphila wena, wena ngeke ushaye uJune usadla nhlamvana. Naphelelaphi msunyonyoko? Baphelelaphi ababethi hayi, mangibuka wena nje ngibona ibhokisi, bazokuthuma uphuthu, hayi, kwasha kwacima, siphuma umkhankaso, siyakufuna. Abanye bathi hayi, la siyohlangana khona impela ngekumile tshani. Abanye bethi hayi, la siyohlangana khona impela, hayi, kuyobonakala impela ukuthi Makhanya uthembeni. Naphelelaphi magolonyoko? Naphelelaphi msunyonyoko? Hayi, mina ngivikela isilo, hayi, mina ngivikela isilo mina, amabutho, singamabutho, sivikela isilo, singamabutho thina, khifi khifi, singamabutho, singabadidiyeli bamabutho, sihlangene namakhosi nezinduna, manje simeme inkosi yakwaMakha, simeme inkosi. Hey, uyabona inkosi yakwaMakhanya, ayiwona umsunu inkosi yakwaMakhanya. Akudlalelwa lapha, akudlalelwa embumbulu koMakhanya. Aphelela zonke lozo cagogwana zama meeting, kuthiwa khifi khifi, sifuna induna zakoMakhanya, sifuna inkosi yakamakhanya. Nicabanga ukuthi inkosi yakithi koMakhanya ilebe nina? Nina nicabanga ukuthi inkosi yamakhanya impela ilebe lele niyilo nje? Uyabona, eyakithi mina inkosi eyakithi ayisanganelwa sidalo, ifana nami ngqo njengoba ubona nje singomakhanya ukuthi asona imsunu, asiyona nje imsunu, singomakhanya ukuthi ungasukela nje amagolo alo ehlafuna uthuvi lana ethi khifi khifi, uMax Makhanya, khifi khifi uMax Makhanya. Naphelelaphi magolonyo? Naphelelaphi? Uyabona, kifi kifi, uMax uthuka inhlamba, uMax uthuka amakhosi, uMax uthuka uShembe. Hey nina icagogwana malebo nyoko, naphelelaphi nina? Hayi, uMax uthuka uShembe, uthuka uNyazi, uMax uzofa, uNyazi akudlalelwa kulo. Naphelelaphi msunu yonyoko? Kusho thina sikomakhanya, kusho mina udinsi dindiliza ukudinseka kwesidikiselo sebhodo elikhulu makuhlatshiwe deke santu, ukuhlala kwentombi engayiphethe kahle iyadonsa amehlo ensizwa, sikhindi khilikithi siyakhumuleka enkuleko nomjolo, kubhama bhama izingqe zesidudla uma ibhansiwe. Kusho mina udengezi lomncindi, inkunzi emavava ihloma ihlaselana, ingqongqo engqondo ngqondo enqobe ngokuqhasha qala ogqokweni abaqobela amaqatha aseqolo maqede bagqigqazela. Kusho mina umbhonga nkunzi lemavava umphanda mhlabathi, ngimhlakaze lo hlomela ukuhlanganisa amahlathi enhlanya, ngiwahlehlisa, ngiwahlakaze, ngiwahlekise, ngiwahlabe ngohlavu lenhlali bathatha. Kusho igaligove eligwavuma ligoloza ligijimisa imgulukude biganga igulukudeke emgodini obugujwe uma ligajwe ngogandaganda abagandayo nogada abayigada. Uzongenzani ungiye ngayizolo? Ngoba kusho mina unhlala amagqozi intombi zangigqozela usibindabindane ugilogunye umhlafuna nhlabi ihlaba imihlathi, ngidla kushisa noma kubaba lokho angigqizi qakala. Uzongenzani? Uzomenzani wena uginqa igonqo, ngisha emuva ngisha phambili, cobhoza cobho, cija cija, incegela kanogola ntethe, inkunzi kayihlehla insimbi kayigoba umandla endoda, umdolofiya ukudovadova into idibala ngomdavazo. Ngempela ngempela, yini enanithi niyongenza yona nina? Nina manina, nina mnqolo egumbetsheni bomachoba intwala zonyoko. Nanithi niyongenzani? Nanithi niyongenzani? Soniyonyoko. Khohlwani. Zimile entabeni singomakhanya. Emlandweni ngisho emla thina ngisho shaka babesazi ukuthi akusanganelwa la kithi komakhanya. Ingakho nje thina thina singomakhanya sihambe sikhothama thina isilo esasisikhothamela sakhothama. Umdlokombane vukudla amadoda amukhe emhlabeni wakhothama umdlokombane nambulala zinja ngoba nifuna lesi sikhundla sakhe. Nithe senisitholile isikhundla sikaMdlokombane senihamba nigiya ngethambo likaMdlokombane nishintsha imiso zikaMdlokombane niyacaluza nenza amanyala nikhuluma amasimba nishintsha indawo nishintsha izinto umdlokombane ayezimele niyanikela niyadayisa nidayisa ngezwe umdlokombane alivikele for 50 years ehlele esihlalweni niyaxhafuza nenza amasimba nenza amanyala aninandaba niyacaluza niyachanasa malebeni kusho thina singomakhanya niyachanasa nisebenzela okungena eziswini nisebenzela okungena emaphaketheni enu aninandaba nomhlaba aninandaba nezinyandezulu aninandaba namakhosi msunu yenu ya bekuthi nje anginitshele labo cash laba ukuthi bahlale nje ngakini nilonikhumbula nje ukuthi singomakhanya asisanganelwa futhi siyolimela iqiniso noma engasekho omunye osupportayo kulo noma noma sesimi sodwa siyolimela iqiniso singomakhanya ya onenkinga nalento engishoyo kade msunu kanyoko uyangidakela.